uDr Khehlelezi ungomunye wabaxhase umcimbi weGcokama Elisha. Njengoba sazi iGcokama belile phesheya, lo mcimbi lona bebemenzela ukuthi bemamukele ekhaya njengoba kade ezweni lase-UK eyomela eSouth Africa ngomculo. uKhehlelezi uyichazele yena-ke ukuthi naye ungomunye wabaxhasi futhi lokho ubekwenzelani. Ake uyizwele wena ukuthi umkhulu utheni. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe mina bese ngithi danke. Akwethu siyabonga kakhulu ibonga insizwa osisi omama bakhona la. The reason ngikhasile lo mcimbi ngikukhase ngoba ngibonile ukuthi uMaskandi uyahlukana phakathi. Angena umuntu kaMaskandi kodwa uma ningakuboni lokho nizoxabana nodwa. Into esishoyo ukuthi njengoba ngikhase lo mcimbi kanje next year sithi siye eMabhida kithi. Ngiyigcwalisa eMabhida. Asifune umuntu ozosikhasa cha. Mina ngisho kuthiwa kungeza bani ethi Khehlelezi ozongikhasa. But mabaculi bonke bekhona, ninto eyodwa, niuZulu nonke. Phambili ngoMaskandi phambili. Phambili ngoMaskandi phambili. Bonke bafowethu ama-Red Nation ngiyanithanda, ama-Blue Nation ngiyanithanda. Akekho engamthandi, sonke sithi uZulu awuye phambili angithi. Siyathemba ukuthi iy'thombe nizoyishaya niyokhombisa umasipala ukuthi hayibo inamandla lento amabhinqa abambene ngiyathi niyabona. Asijabuleni-ke njengamanje umthandeni uzongena kodwa-ke asimukele laba abangenayo. Siyabonga kakhulu. Selapha mkhulu konakele manje mina nawe njengamanje siyamfaka umthandeni Igcokama Elisha umphoka amanqele ebuya phesheya kwey'lwandle.